Sanibonani, thokozani, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngiyathemba ukuthi niyaphila bantwana bedlozi. Sekuyisikhathi eside singakhulumi. Buka nje ngagcina ukukhuluma nani ngisagundile. Sengize ngamila iy'nwele ey'nkulu ey'ngaka singakhulumi. Ningangi-donate-ela nje nemali yokugunda, anginankinga, ngingayijabulela. Ngiyakwazi nokugunda nentshebe, nginisendele amavidiyo ngemuhle. Ake sithinte nasi isihloko, isiduli. Sizokhuluma ngesiduli abafundile basibiza nge-TERMITE MOUNT. Isiduli-ke ilento eba yigquma, yabo, eba yigquma nje, ziyatholakala kakhulu ey'ndaweni zasemakhaya. Ayifani-ke, khona ey'ncane, khona ey'nkulu, ziya ngokuhlukahlukana nje njalo njalo. Kuhlala umuhlwa phakathi, lokhu abakubiza nge-termite. Isiduli-ke into enamandla kakhulu isiduli. Ungasithathe nje phansi usibuke nje usidelele. Into enamandla kakhulu isiduli. Senza iy'nto ey'ningi. Umhlabathi wesiduli uyakwazi ukuchela ngawo ikhaya, uhlanganise neminye imithi ethile yokuyivikela-ke neyokuvikela ikhaya. Umhlabathi wesiduli futhi uyakwazi ukuthi uphalaze ngawo, uhlanganise neminye imithi yokuvula amaphupho. Uyakwazi ukuthatha umhlabathi wesiduli uhlanganise nemithi ethizeni yokuvula amaphupho, ufake phansi komqamelo, ucele emathongweni akho, uvulelwe amaphupho, ucele ukutshelwa iy'ndaba ey'julile. Kulaba abavalwa bathi-ke kade bebona, like khona nje omunye umuntu engike ngakhuluma naye kade ekhuluma ngale nto, uthi kade ebona kodwa akasaboni. Uyakwazi ukuthola isiduli uhlanganise naso-ke, ya. Abanye-ke ngiye ngibone besidla nje omama ngapha ngasekhaya. Angazi ukuthi kunamthelela muni lokho kubona ngaphakathi uma bedla isiduli. Isiduli-ke sisetshenziselwa ey'ntweni ey'ningi. Uma kuwukuthi ufuna, mhlampe unecala, uyakwazi ukuthi uhambe uyomba esidulini, ufake imithi ethile ugezele khona. Uma kuwukuthi ufuna ukuvala umkhokha othile, uyakwazi futhi ukuhlanganisa imithi neziwashi ey'thile, uhambe uyogezela phezu kwesiduli, ukhulume yonke into oyikhulumayo. Uma uqeda lapho uhambe ungabheki emuva. By the time nje la akade kuvula khona amanzi ngale nkathi ugeza evula, zisale y'vala iy'ntuthwane, kusho ukuvaleka kwalowo mkhokha loyo, noma kusho ukuvaleka kwaleyo nto le yimbi osuke uzoyivala. Kungabe icala, kungabe yini, kungabe yini, anginawo umuthi wecala. Zikhona iy'nyanga, ngisiyona inyanga mina. Kuyaphahlwa futhi esidulini, uyakwazi ukuyophahla esidulini, uphathe ikhandlela elimhlophe, ukhulume ney'dala zakho. Uma uqeda uthathe leyo nhlabathi yesiduli uyogeza ngayo, ngoba kuney'nkolelo ey'ningi yokuthi esidulini kulala khona amadlozi. Njengoba ukwazi ukuyophahla entabeni futhi nakhona kukholelwa ukuthi kunamadlozi akhona, amadlozi entaba, njalo njalo. Bayakwazi-ke abathakathi, abakhunkuli, laba abangalali ebusuku thina silele, laba othi ngisho uthandaza uzovilapha ngenxa yabo, bekugqilaza ngey'nto zabo. Bayakwazi-ke ukuthi beyoyivala impilo yakho ime nsi esidulini. It's either bathathe isithombe sakho, bathathe impahla yakho, noma yini eyakho, bayoyifaka lapha esidulini, beyifake nemithi ethile yokuganga, bese beyayigqiba. Ngale nkathi lezi y'ntuthwane noma imihlwa le phakathi idla lezi zinto zakho y'phela, lokho kusho ukumosheka kwempilo yakho. So leyo nto-ke leyo idinga iy'nyanga-ke, ogedla bangempela.
ukuthi beyokuvula, futhi uma bese beyivula kumele iyovulwa khona esidulwini la yavalwa khona. Uyakwazi-ke futhi ukuthi uma kuwukuthi umntwana ubanga iy'dalwa, ngiyazi baningi-ke abazalelwe ekhaya koninalume la, bathwala amakhanda abo bahamba bayokwenza izinto ngale koyise, kube noyise bekweleta. Tholukuthi umuntu usebanga izidalwa. Mawubanga iy'dalwa-ke zakubo kayihlo nonyoko, wahamba mhlampe wayohlolwa wathola ukuthi iy'dalwa zala zilwa ngawo. Uyakwazi-ke ukuthi uthathwe uyiswe khona lapha esidulini kuyokhulunywa ney'dalwa, kucelwe ukuba kuphele lo msindo lo, kuchazele ukuthi umntwana uyingane, zikucelela inqubekela phambili. Ngingakhuluma nje kushona ilanga ngendaba yesiduli. Isiduli into ejule kakhulu, into ejule kakhulu le. So ake ngiy'bambe nje ngiy'nqume amakhanda ngiy'yeke. Nami phela ngiseyingane, niyangibona nje ngisawumntwana, ezinye izinto ngifunda ngendlela ngangikazazi kahle. So if kuwukuthi ukhona ofuna uku-add-a, sivulelekile, unga-add-a, usho lokho okushoyo kwi-comment section, kusizakala abantu. Sikhathele iy'nyanga zakuthi ngiyadlala, kodwa ya ngiyabonga abantu abadala, bantwana bethu. Namba yami u-074 90 12457. Ngiyabonga, ngehlela ngezansi.